Ke nakanjani sithola kumfundisi uPastor JK Zwane webandla iChrist Living Body Fellowship. Asibingelele kusisiboniso Motho, umethuli wehlelo loNkulunkulu nomuntu omusha, kanye nomfundisi uLungisani Simelane. Siyabingelela abantu abasha emabandleni, sibingelela abantu abasha ezikhungweni zemfundo, sibingelela abantu abasha phesheya kwezilwandle, ezindaweni ezahlukahlukene, siyababingelela egameni likaJesu. Namhlanje sizokhuluma nabantu abasha kusihlwa, sibabonise ezintweni ezithile, ezinye zezinto abahlangabezana nazo ekuphileni nasemphakathini, ezikolweni abahleli kuzona nasemabandleni abakhonza kuwo. Ziningi izinto abahlangabezana nazo abantu abasha, ezinye zazo imiphumela yakhona ingemihle. Sizoxoxa ngalokho. Kunevesi nje engifisa silibuke encwadini kaMshumayeli chapter 12. Siyofunda nje ivesi elibelodwa, uvesi number 1. Uthi uvesi number 1, futhi ukhumbula umdalo wakho emhleni yobusha bakho, zingakafiki izinsuku ezimbi, ingakasondeli neminyaka osho ngayo ukuthi angithokozi. Kunezinto ezimbili la engifuna siyibambe ezikhulunywa uSolomoni. Abafundi beBhayibheli bathi wayibhala lencwadi ezikhathini zobusha bakhe noma ezikhathini zobubhungu bakhe engakagugi, ekhuluma ngezinto umuntu omusha kumele ayiqaphele. Cela ukuphinda ngifunda verse number 1, uthi futhi khumbula umdalo wakho emhleni yobusha bakho, zingakafiki izinsuku. Andalana okokuqala izinsuku, bese okwesibili iminyaka. Now uthi izinsuku ke zimbi, iminyaka mayikufikile ikuficileke awuthokozi ngayo. Ilezi zinto engifuna sibukeke namhlanje kusihlwa singabantu abasha ezindaweni ezahlukahlukene, ukuthi emhlabeni la siphila khona ngokwezinhlelo zikaNkulunkulu, uNkulunkulu yena wayiboleka izinsuku, asiboleka izinsuku zokuphila. Lithi iBhayibheli izinsuku zethu zokuphila ibhaliwe kuyo, uyazi usophila izinsuku ezingakanani. Now uthi uSolomon mebhala ke, futhi ukhumbula umdali wakho ezinsukwini zobusha bakho, ingakafiki noma zingakafiki izinsuku ezimbi. Number 1. Number 2, kubese kuba khona ke iminyaka emibi, noma ethi mase kufice leminyaka awuthokozi ngayo. Iziphi ke izinsuku ezimbi? Umuntu omusha esikolweni, umuntu omusha emakhaya, umuntu omusha emabandleni, umuntu omusha ezindaweni ezahlukahlukene, kukhona izinsuku ezimbi emhlabeni ezithi mazakhe zakufica lezo zinsuku ezimbi, lithi iBhayibheli awuthokozi ngazo. Ezinye zezinsuku ezimbi uthi uthokozile kusasemnandi, yonke into esihamba kahle, uhamba ngemoto usathokoze kanye nabangani bakho, nitshekedula kube mnandi seyimotweni, nivele niginqika ney'moto, nithatha niyobekwa esibhedlela, bese bakunikeza iripoti yokuthi kusukela namhlanje awusakwazi ukuhamba ngey'nyawo zakho, kusukela namhlanje ngeke usakwazi ukukhuluma, kusukela namhlanje ngeke usakwazi ukuyidlisa, kusukela namhlanje kukhona izinto ngeke usakwazi ukuzenzela zona. Njengoba sikhuluma namhlanje kukhona abantu abasha abaficwe iy'nsuku ezimbi ey'nsukwini zokuphila kwabo, basatshekedula kusasemnandi, yonke into isami kahle, ngoba iy'nsuku ezimbi zikufica yonke into ise-right, kungakonakele lutho. Uthi ubuka ibhenke lakho lithi li-right, ubuka ikhaya uzalelwa kulona bathi imali i-right, ubuka ifriji ligcwele, uvela uficwa iy'nsuku ezimbi. Yabona kukhona abaficwe iy'nsuku ezimbi ey'nsukwini zokuphila kwabo. Njengoba sikhuluma kanje badla ngamapayipi, njengoba sikhuluma kanje abakwazi ukubona, njengoba sikhuluma kanje abakwazi ukukhuluma, njengoba sikhuluma kanje abanye banama-queen nama-king kodwa abakwazi ukulala kuwo. Uma bezolala balala ngamapilisi, ngoba ziyaficana iy'nsuku. Usaphila usahamba kahle, yonke into isami kahle, zivela zikufica iy'nsuku ezimbi. Silapho-ke bantu benkosi. Now ke uthi obhalayo ke, khumbula umdala. In other words, singakafiki lezo y'nsuku. IBhayibheli lithi eKana laseGalile kwakhona umshado, abebeshada balungiselela umshado, bese bebonisana ukuthi singakaqali umshado ake simeme uJesu. Ngicabanga ukuthi bacabanga ukuthi ekuhambeni kwendlela izinto ziyaphela, kuthi kusemnandi kusatshekedula kusami kahle, basisibetha abafana basancoma bathi umi kahle, umise okwanogwaja, umise ngathi uyimpukane, kuvele nje kubhede emhlabeni, ngoba la kusemhlabeni la ziyaficana iy'nsuku ezimbi. Thina sazalwa ngaleza yikhathi kwakhona amafoni o-5110, kwakhona amafoni o-6100, kwakhona amafoni o-1100 ayedlisa ngalezo yikhathi. Namhlanje uma ungangibona ngiyiphethe le foni ungahleka uzulale phansi, kanti ngey'khathi zawo akadlisa la mafoni. Ngicela ukumemezela ke namhlanje kumuntu omusha ofundile namaphepha nayonke into ukuthi ungami ngephepha uNkulunkulu engekho kuwe. Sibabonile thina abantu abafundile baqeda ukufunda, emveni kwalokho. Ukuhlanya. Sibabonile abantu abaqeda ukufunda bangawutholi umsebenzi. Ungami ngephepha ngisho nangokuhlakanipha kwengqondo yakho. Lithi iBhayibheli, mazisa uJehova zonke indlela zakho, unganciki kokwakho uqonde. Sifuna ukumemezela ke ukuthi makwenzekile wadlulwa yinsuku ezimbi, lithi iBhayibheli uficwa iminyaka. Uma wakhe waficwa iminyaka, mntomusha, lithi iBhayibheli kusho wena uthi angithokozi ngale minyaka. Zikhona izalukazi ezaficwa iminyaka, namhlanje zihlala zodwa emakhaya, azikwazi ukuyiphekela, azikwazi ukuyidlisa, azikwazi ukuzondla. Abanye babo uNkulunkulu bayeke ngamabomu ukuthi bangabhubhi, aba-enjoye noma abazwe lobu buhlungu bokuba mdala, ngoba kwezinye zezinto abantu abasha ngifuna siyibuke ukuthi izinto wazenza ebusheni bakho kuyenzeka zikubambe ebudaleni bakho. Kunabanye abantu namhlanje ababanjwa imisebenzi noma indlela ezababamba ebusheni babo. Kunabanye abangena emshadweni, imishado i-right, kodwa imiphumela abayitholayo ezinye zezinto abazenza ebusheni babo azizinhle. Abanye bahlukumezwa yingane abazithola ebusheni babo, abanye bahlukunyezwa amadoda ababathola ebusheni bakho. Kwana noma athi uhleli kahle nendoda yakhe le owamthola ebusheni, uyafona amtshela ukuthi ngikukhumbule umuntu wami, ngoba izinto ozenza ebusheni kuyakwenzeka ukuthi zikubambe ebudaleni bakho. Abanye ebusheni babo babanjwa izifo ey'thile ezahlukahlukene, kuthi sewufika ebudaleni, kufika isikhathi somshado, uma umuntu athi uyafuna ukushada, uthi ngicela ukukuchazela kuqala, ngoba woqaphele izinto ozenza ebusheni bakho zingakubambi ebudaleni bakho. Silapho-ke namhlanje abantu abasha la ungilalele khona, la bakukhohlisa khona, ngoba khona abafana abakhohlisa osisi bethu ebuncanini babo, bathi umi kahle, kanti ufuna ukudestroya ikusasa lakho, ufuna ukudestroya ebuhleni bakho. Njengoba ekuteketisa nje, uyazi ukuthi ufuna ukudestroya ikusasa lakho. Futhi ukhumbule umdali wakho emhleni yobusha bakho, ziyakafika iy'nsuku ezimbi, ngoba ziyaficana iy'nsuku ezimbi. Akunandawo ukuthi uhlanipheke kangakanani, akunandawo ukuthi umi ngani, akunandawo ukuthi umi kahle kangakanani, akunandawo ukuthi abafana bakushela bathini. Ngiyakutshela mina, ziyafica iy'nsuku la khona uhamba uye edrobheni, uphinde ubuya kungekho kushayela ikhwelo. Kunabantu abebehlonishwa ukuthi o-never die, ongawabeka zebemabili, namhlanje bahamba ngama-wheelchair, namhlanje bayathukwa, namhlanje kungakhuluma noma yini phezu kwabo. Yesho ukuthi awu, zaze zamfica lo mfana iy'nsuku ezimbi, ngoba ziyaficana. Zufica usami kahle, zufica unemali ebhenki. Khumbula umdali wakho emhleni yobusha bakho, leza iy'nsuku zingakakufici, ngoba zufica usatshekedula kusasemnandi, zukufica. Ubona mina khona abazalwane, umzalwane engimaziyo owayecula kahle, encengwe ebandleni, ibandla lincike ngaye, kwesinye isikhathi athi angizi, ekhonza ngama-emotion ngoba unephimbo elihle. Kwathi ekuhambeni kwesikhathi kwavela kwasho ivoice, akasakwazi nokukhuluma, uma ekhuluma akasazwakali. Wayengazi ukuthi ivoice yakhe nobuhle bokucula kwakhe ekuhambeni kwendlela iyoficwa iy'nsuku ezimbi. Ziyaficana iy'nsuku ezimbi umi kahle, uvele ungena ku-car accident la kusohambeni, la kusemhlabeni, kungenzeka noma yini, noma yinini, noma yikuphi, ngoba ungokaJehova umhlaba nokugcwala konke kwawo, izwe nabakhile kulo. Khumbula umdali wakhe emhleni yobusha bakho. Ngizomemezela lokho, akunandaba ukuthi unani, akunandaba ukuthi uphetheni, akunandaba ukuthi abazali bakho bafunde kangakanani, akunandaba ukuthi ebhenke banamalini abazali bakho, akunandaba ukuthi banikhave kangakanani, akunandaba ukuthi malini abanibekele yona ukuthi nizofunda. La kusemhlabeni ungavuka kusasa ukuthi umzali wakhe akasekho, ungavuka kusasa ukuthi imali ebhenke seyidukile. uNkulunkulu akame ngakuwe, zonke into isihamba kahle, uNkulunkulu akabe sesayidini lakho usafunda, uNkulunkulu akame ngakuwe ungakafiki esigabeni sokufuna umshado, uNkulunkulu akame ngakuwe emihleni yobusha bakho. Futhi ukhumbule umdali wakho ungakaficwa iminyaka. Manje wasikhuluma nje, bakhona abalele ey'bhedlele abafisa ngabe bayezwa siyamemezela, kodwa le nsuku sesezandlula. Khona abasilalela basemajele abafisa ngabe siyabashumayeza, kodwa lezo nsuku zandlula. Kodwa into engiyithanda ngoNkulunkulu, akanalo le nto okuthiwa sekulate. Akakabi late uma usaphefumula, akakabi late uma usezwa, akakabi late uma usakwazi ukuyithathela iy'nqumo. Ngizomemezela kule ndawo ohleli kuyona, kule ndawo ka-boyfriend, kule ndawo yaka-girlfriend, ukuthi hey, khumbula umdali wakho. Ungabhayisiswa abafana, ungabhayisiswa amantombazana, ungabhayisiswa abangani, ngoba abangani babakhona empilweni uma zonke izinto zisami kahle. Uthi obhalayo uJohan Mebhali uthi masumdala bayakuthatha, bakugqokisa, bakuyisa la ungathanda ukuya khona. Kodwa namhlanje ngisamemezela, usenawo amandla, usenawo amandla okukhonza, usenawo amandla okukhuluma, usenawo amandla okushumayela. Sebenzisa amandla akho. Lithi iBhayibheli, uthi umshumayeli mebhala uthi lokhu isandla sakho esifinyelela kubamba kubambisa. Ubusise ngamandla akho onke, ngoba la uya khona akusasetshenzwa lutho. Ngicela ukumemezela kwabantu abasha abakhonza ngama-emotion, kwabantu abasha abafuna ukuncengwa, kwabantu abasha abathi bona batshelwa ukuthi hey, khumbula umdali wakho emhleni yobusha bakho, ngoba ziyeza iy'nsuku ezimbi oyothi awuthokozi ngazo. Awutshela seduze kwakumakhona seduze uthi hey, khumbula umdali ingakaficwa iy'nsuku ezimbi othi uma uyibuka uthi yimi lo. Uyabona masake ezawufica iy'nsuku ezimbi, kwala noma athi ufake udaka ebusweni, kube kubonakala ngathi ufake uparafini ebusweni, ngoba ziyaficana iy'nsuku ezimbi. Uthi ufake ama-extension, uthi ufake o-Brazilian, vele sekubonakala ukuthi lo sisi lo ebuhleni bakhe uficwe iy'nsuku ezimbi. Ngiyamemezela-ke ekubantu abasha bonke ukuthi usemuhle, usami kahle, uNkulunkulu akame ngakuwe. Lithi iBhayibheli ikhana laseGalile abebeshada bathi uJesu akabe ngakubo, kanti ekuhambeni kwendlela bebangazi ukuthi iwayini lizophela. Lithi iBhayibheli kwathi sekuphela iwayini kwadingakala ukuthi abayobikela uJesu lo wayekhona umhlaba ungakasekelwa, abantu bangakabibikho wayekhona. Lithi iBhayibheli kwathi kuphela iwayini bambikela ukuthi laba bantu iwayini abasenalo. uJesu akame ngakuwe, umuntu omusha, izinto zizami kahle. uJesu akame ngakuwe, yonke into isabe right. uJesu akame ngakuwe, konke kusami right. Ufundile, unamaphepha, unama-degree, unama-diploma, ushade kahle, uma ushadile usalungiselela umshado, kodwa uJesu akame ngakuwe ungakaficwa yiy'nsuku ezimbi ezothi uma ziwuficile uthi angithokozi ngazo. Jesu akame ngakuwe. Yabona umuntu omusha noNkulunkulu umrepresenta noma kuthiwa ukuphi. Umuntu omusha noNkulunkulu umrepresenta noma kuthiwa uphesheya kwey'lwandle, umrepresenta noma uthi uyasebenza, umrepresenta noma uthi usesikolweni. Thina sithola intombazane eBhayibhelini kuthiwa u-Esther, at the age of 14 yakhe yayomodela.